Why not rise up? Get up, get up, get up, just wake yourself up. Good morning. It's a beautiful Sunday. We're here at Botanic Garden to do a photo shoot for a movie. It's Thembiso Mama, so I'm just giving them a touch up to get ready to do the photo shoot. Here we go. Oh, I'm on top of the world. Easy down. Baby, I'm on top of the world. Easy down. Utanquma xhume njengadule ngizijabula. I'm feeling high, I'm on my zone. Ngizijabula. Break it down now. Ah, sanibonani, igama lami nguNothile, isibongo ngwakaChili, ngidlala indawo kaMaNtuli kwisithembiso sikamama. I-photoshoot, yeah, it went well. Bekumnandi kakhulu. Si-experience nje izinto ey'ningi. Siya-enjoya, kumnandi kakhulu and le movie izophuma soon. Ngiyanicela, ngicela niyibuke, ngeke nize niyisole. Sanibonani, uchwepheshe lo wakaKhumalo lapha kwisithembiso mama, ngubaba uMkhize, ugcwale yisangoma. Ngicabanga ukuthi laphayana kunesifundo esiningi kakhulu, ikakhulukazi esimeni senhlalo esiphila phansi kwayo. Ngitshela ukuthi angikuletha eselane kuhlehlikinga. Angibingelele. Igama lami nguMuzwendoda wakaDladla. Ngikhule bengibiza ngoMabheketwane. Kodwa ke kumanje kune character engiyebe ngiyidlalayo kule movie ethi Isithembiso Sikamama. Sanibonani, igama lami ngu-Olwethu kaKhumalo, abanye bangazi njengonoma lwemfundo uMbongi Yamantungu. Ngineminyaka ewu-18, ngifunda eGugu Labasha, ngenza u-grade 12 manje. Isithembiso Sikamama i-movie ezophuma kungekudala esemele nilindele manje, eyabhalwa yimina, unoma lwemfundo, iya-directwa yimina futhi ngilekelelana nomalume be-Walk Entertainment, Busy Bee Media. Saphinde sathola nosizo kwi-Black is Goldie makeup artist yethu. Saphinde sathola nosizo futhi sasponsorishwa ngey'kipa i-Blackish. Njengoba nibona nje siku-photoshoot yesithembiso sikamama, yonke into ready, oMaNtuli bayashutha, babomdala bayashutha, sabaweli nje ukuthi iphume. Ngiyazi nani nilangazelele guys, so nje ukubhala kwami i-movie, it was during i-COVID-19. I had to do something ngokubhala kwami. Ngumbhali kahle kahle ngale movie le, ngithi ngiqinisekisa ukuthi amazwi omzali ayohleze letha ukukhanya empilweni yomuntu, ngisho ngathiwa izinto obhekana nazo zinzima kangakanani. So ngale movie le ngibuyisa ithemba kwasebelilahlile. Laze lafa elikaMthaniya sibhekile, nithule nithi ngilifa elikaPhunga noMageba. Ngiyazi ukuthi uma ngingavuka isithulu sikandaba kusenje kungasuke sinamathambo esidumbu. Mina ngibuza umbuzo wodwa: sewashonaphi lo waZulu wawugabe ngo uyadela wena usulapho? Ya, njengoba ngishilo line omncane, just 2 seconds. All right, beautiful stuff, beautiful stuff. Thank you. Cut.